Dumelani. Qey. Ilanga lomzuzu. Nanga lomzuzu. Uthini ilanga lomzuzu. Kanti uthini kanti? Kanti uthini uvusi? Lo buka comment nje. Kanti uthini manje? Nanga lomzuzu. Yini? Nanga lomzuzu. Nanga lesikhathi. Phela mangithi ngithi ilanga lomzuzu. Ilanga lomzuzu nanga lomzuzu. Nanga lesikhathi. Oh, nanga lesikhathi. Okay. Nanga lomzuzu. Okay. Hayi kulo ukuthi sisiphakathi emalayithi. Awu. Sikhulu phela uNkulunkulu akasincishi. Idudla, ilenda. Kumnandi. Awu, yazi ngithi ngiyayiculela ngiyakile. Awu namanga. Angiyakile senazi ukuthi kusho kunjani? ukuthi idudla ilenda. Okay. Kodwa phela slender. Yeah. Semi slender. Yeah, yeah, bahle man. They look very pretty. Bathi ngesilungu pretty. Yeah, bahle kakhulu. Kodwa nizoyibonela nini? Nizoyibonela bafethu bakhona abo sisibayithula basibhalele. Bacela ukuthi sibasize. So yeah, siwi location la bathe size ngakhona ngathi umcimbi ngapha. Ngathi ziwa mo remove. Sisuka eRandburg. Sesise kuphi la? Angazi ukuthi kuphi la. But yeah, isikhona. Uthi iRandburg inkulu kahle mfethu. Inkulu ne? Ithe iRandburg ithe inobe ivule inobekile. Yazi ngiyakhumbula khona okwangitshela ukuthi iRandburg is huge. Inkulu iRandburg. Ne? Inkulu. Sisadile nama case aseduze. Ngayicishe ifanise no Soweto inkulu kakhulu. No, Soweto phela. Ngithi Soweto is the biggest. Yeah. Township. Sengisho ukuthi ayinakekile iRandburg noma mhlawumbe kwenza ukuthi suke besingayinaki besingayaza. Besingayinaka. Ayinakekile inkulu yona inkulu impela. No. Asibizeni olo. Mocaba mola kukuphi eRosberg mola. Rosebank is that side. Kodwa still isase iRandburg. Oh, ufika ngathi uqale ngeRosbank bese kuba iRandburg. Sase iRandburg emva kweRosbank iRandburg. Enye futhi. Eyinkulu nayo. Impahla. No, asibizeni olo khonjani noma sister besichazela istory sawo. Bosses. Ni ready? Inhlalo mo sinithuse. Bizana abantwana beze kimi. Yawubadoda. Nyawa Sunday school. Ngenani ngapha ngihamba ngolayini athi nithunyiwe nizocelisa boy. Dumelani. Sanibonani usathunya ugogo lapha ekhaya. Somcelela uswayi. Di right. Uphuma wakho. Hawu lana awuzali wasibanibani hey waze wakhula bo. Hayi usungaka. Ngeke uthola umkhonyane. Babe kusho lokho kini. Sowungaka. Kahlezi besho. Themele uthola umkhonyane. Themele uthola umkhonyane. Selimtholele umkhonyane. Hayi ngoba adayisa ke ngane zabo ologogo. Agile umkhonyane manje. Webavuruvaya. Ngoba phela ngoba nila ligiliwe siyakwazi lokho. Sine show yakho. Yeah, lapho 100%. Kuthi nje vele nilana. Ukhuluma nobani? Ukhuluma noThulufelo. Thulufelo okay. Isibongo waka Meya. Okay. My sister. Kamohelo Lihloma. Kamohelo. Lihloma. Ngifuna ungakhohlwa lamagama, ngifuna ukuyifundisa Kamohelo. Ngifuna ukuyifundisa wakho. Hayi Kamohelo. Mami isibongo mami. Mia. Isename. Kababa bam. Mia. Igama lakho sobani? Thulufelo. Hayi ngicela ukubiza ngomami. Yeah, ngikho nami ngizama mami. Thulufelo ngathi uzoba ngizomkhohlwa. And then wena ubani? Kamohelo. Ubiza ngoqamo. Okay, uqamo. Yeah, sinokame officeini. Yeah, ukhona uqamo. Mami, ukuthi ngicabanga senzo meyiwa. Ayingeke umeyiwa noma meya. Awumeyiwa Mia. Yeah. Okay. Let's operate. What's the story guys? Ukwenzakalani ngisitsheleni? Ngichazela ama viewers because thina sasazi story but siyesithanda ukuthi sichazwe yinina on camera because thina sasazi story yabo. So sifuna bese understand. So ubani obhalela ishow uba obhalela iDukaza TV ukuthi izonisiza. Ke nna ke ngoletse hore e tlo re thusa ka boyfriend a rona e leng ke findile out boyfriend ya rona or boyfriend yakho. Ke boyfriend ya ka. Mara ke findile out hore o jola le aus le tlo re thusa like gone o tseba hore na hantle like we came setseng between rona re le two cause hayiyo ntho sayitholing thola everything batlang from kuwe. Yeah, Wamenzela yonke into. So ulo mayekufonela ekutshela ukuthi the guy you dating
ugayi wakhe like ubelivile kwenzakaleni uyamkholwa nje kanjalo kwenzakaleni hayi into ongayilindelanga ngivele ngaba shocked ngizibuza ukuthi kanti ufuna ini ufuna ukuthi ngenze kanjani ukuthi azokhona ukuneliseka ngami so wena awubonga ama reflex akazobona uyehla ukuthi ngasiyajola ngathi unomunye umuntu eceleni hayi bengibona kancane mara bengingamsoli kakhulu ngoba ngithi ngiyamthanda vele ngathatha inhliziyo ngathi uthanda kubona Life is blind. nina how long ona kamo ni ndawonye nomuntu wakho 8 months. 8 months 8 months. ona Mia mina ngina 1 year 11 months njalo 1 year 11 months It was 2 years. She's better 2 years lo so kahle when main chick mm wena umuntu oblind la ongazi ubone lutho sonke lesikhathi akazi usolo ukuthi umjida wakhe kujona kuze kuzobona ugirlfriend lo Ofika manje, ofika manje. bexoxa ngayo uthanda uxoxa ngothando maybe khona into ayisebenzisayo ukuthi ngamboni ukuthi yangijidela or maybe umthanda kakhulu ukuthi awunaki maybe Kuyenzeka yazi noma sister ukuthi singabantu sibaningi emhlabeni ne but kuyenzeka sometimes sithandane siwabona ama red flags yabo but siwazibi ngenxa ukuthi uthini umuntu uyamthanda and uyitshe ukuthi yazohamba mbeshintsha and akashintshi lutho uvele kuba kathi uyamvuthela yabo uma umthanda kakhulu kubona kathi ambasele ufaka amalahle embawuleni come right Hayi sharp. ngibona lokhu buka ndawonye ngathi uzowa uyacasula le ndaba yakunyanyisa ne Awulu. obone dilise kanjani ugqoke amapijama kanti basebenza kamnandi Uber 8 nina ku Uber 8 yizi nje abantu sebasebenza kanzima emhlabeni uma abantu bayichuzela ngezithuthu mfethu lo mjida wena urelaxe kanje ubambe ngesandla sina siyi1 sidila ngothando yabo ndoda critical it's critical baye lo thando liyazi ukuthi into esiyenzayo guys nathi yes affect somewhere somehow cause igcineni sigcina sesisaba ukujola nathi even though sayafuna ukujola sengiyasaba ngenxa izitori engizizwa every day mangizosuza abantu izitori ngizizwa ziya traumatizer yazi yazongisho iqiniso lento nje ziya traumatize izitori ngizizwa phela intiswana kona uyathembana na kade yaqala no 4 years yabo into ezobathandana kade no 4 years 4 years of not 5 how many land 5 Slando 5 years now so imagine ke Slando 5 years ndila ngomjolo wabantu sorry mama ndila ngomjolo wabantu ndila ngabantu ukuthi lo ufebele bosibanibani ucatshe wena ungakhona ukujola after that Ngoba ngeminyaka emingaka njalo uzwe izitori ezihlukene abantu beqabulana amanga phambi kwakho uzuhleke kokunye yeyi wena cha yazi ayikho lento le cause ngathi ngiyazama nami kulo 4 years lo yoba operator nje kanje kwathiwa hayi wena mhlawumbe ungithembi ngoba ile show usebenza kuyo but ke ziyakhala vele yabo it's tough so nina guys I'm sure ukuthi noma nigelekile kanje kodwa usenayo inhlanzi ibelieve ukuthi hayi sazomthola umuntu yabo mina nje uma ngusizana namhlanje lokhu edeka nje ama doubts ukuthi hayi Nkosi yami alokho ekhuphuka ukuthi hayi Nkosi yami yazi ngeke ngiphinde ngithola umuntu indoda yini makunje ilona lelo themba lele yi makunje inzima le nto mfethu khona there's someone wathi abantu manje nowadays abantu abasathandani they like the idea of mhlambe usithi nina niyathandana mhlambe na you like the idea of having him in your life but wena umthandi especially kulama situations akanje yabo lo mjida lo hayi ngoba nithanda lo mjida lo udlala ngani he likes the idea of having you guys empilweni yakhe ukuthi akakachazi angazi kwenzakalani but the way ngibonga khona it's always the case because phela mhlawumbe besingayithisela ngokuthini mhlawumbe besingathi bezothi mase move yala ekutshela kushiya yes ashiye phansi aqhubeke ngapha exactly ukuthi uyayithanda lento ayenzayo asho uyayithanda khona enikwenza menzani nina yini wena lo menza yona mina ngimphatha kahle shim umphatha kahle unayisa kamnandi ne yo unwayisi yeah yo angilali awulali yo yamuza ukuthi akalali bekulalisa nona kama nawe awulali naye anilali nonke it's my hey wayebuka usmile kanjani umi doki piri left and right ula uyavuthela ayiziwa leyo nto ngqwele ayiziwa leyo nto akudlala ke doki piri
So bafethu ngicela ukubuza ke so nje ulokhu sikhuluma kanje sizama ukusebona nibe right nibe grand yabo. Yes before umjida simfonele afike. So sengifuna ukubuza wena uthanda ke wena Kamu. Even though uthandane naye egcineni but njengomuntu osifonele njengomuntu ohlanganisile la uyimisele ngani uyimisele ukuthi umjida mayifika lana umdampe or uyimisele ngokuthi acacisa yini ukuthi ufunani or futhi mase ecacisile ukuthi ufunani mayethi ufuna umuntu wakhe omdala wena bedlalela nje ngawe uzokuphatha kanjani lokho ready ukuthi move on noma nna ke ready hore ke move on and just everything if like ha sampatla then ke tla accept. Okay so if asampatla then wa accept and nobatla wena uyavuma ngizovuma angeke ngiqhubeka ngizomlungisa zoba right Uzomqondisa. endleleni sengiya understand why ubunga bothi uyajola uyamthanda. uyamthanda Yiyo. Yena he likes the idea yokuthi uyamthanda. Ucabanga ukuthi uzophinda eqhubeke uzomshiya lo Uzoyiqhubeka ngeke. ethola omunye futhi hayi or ilapho kuyobe uthatha khona isinqumo ukuthi hayi cha sengiyamiyeka ke manje angizohlala naye phansi ngikhulume naye Oh. Yiyo impela ke lento le. Yiyo ke leyo. ukhulume naye nje lokho umqondisile nje Ngoba ngikutshela futhi my sister. Uyamthanda. Yena he likes the idea of having you empilweni yakhe because uyazi ukuthi unjani uyamthanda. uyamthanda ne esikakhulu Kumele umshoko wena umuntu. Kamuke manje umjida mayevele ethi ke ukhetha wena bese uyacela njoba washela wena over lo ngoba uyakuthanda yabo uyaxolisa ukuthi akutshelanga ukuthi ube nentombi enye kodwa uzoyiyeka ucela wena uzovumana Ha ke tlo dumela cause wa mbona hore motho a se motho wa tshintshi wa brata bofebe. Brata bofebe ne. mara akabona Nami ngiyadumela. akabona umiye ukuthi umjida warata bufebe Yeah, maybe yena o samrata. ukuthi Uthi uyashintsha. bezoshintsha wangidlisana Hayi. wemiyalo Yabona umi Wangidlisana, uba mfana. lo mfana uyingozi ayi asemfoneleni. hey where's the phone Asimfone. Hey hayi umthinte lapho umlutho. khulumisa ukamo uzocela ukuthi mawuse simfonela umtshele ukuthi la ikhonini azwakala and then ungajampisa ukuthi kunento ecasulile unesitolo saziyo Kuyona number eh maybe kuyona le 6938 lecina yeah the boyfriend. ya karikiyona Okay. ya kuyona Kuyona. All right, let me just confirm because now hey wangithusa. Let me Hey. check my email. hayi kuningi awunaki nje lapha ukuthi so mangathi manje uthi wena lokhuzana mangathi wena Mia mangathi umjida mayifika la ethi unithando lobabili ufuna The one. ukunenza isithembu uzovuma angeke ngivume Mm. ngifuna ukuba yi-one emuntwini wami Elungitholele mumme. Bese u pressa this one. Bere rithi tse ungakhulumi ne speaker. uthi ungajampisa usukhona Hello. Hello. Yes. O bua le Kamu. Ke mo Come. What are you picture to give to? ke kopa o hlae ke mo khoneng. Alright. Okay, apa aku okay. Okay. Hello. Ngikupela kuri mina nali wena lihambe siyocasha. Yabo because we don't know how long. Okay, asambe. Yeah, sizocasha ngala. Woza ngapha. Come this side. Come. So umjida mayethi uyancanywa uzovuma ukuthi uqhubeka nithandana Ha ke tlo dumela cause motho which means we came seditse hore never yena like a change. okay Ha ke mdumela o tlo thola motho mo elong o tlo ntshitela ka ena hape. mbede Yeah. once a cheat always a cheat Yeah. So better nna le yena today like ni fate re fetse. lalela ne ngizocela ukuthi mayifika la ungajampisi ukuthi futhi khona into ecasulile or khonto yazi yabo ube right nje welcome mayibuza ngamakhamera umtshela ukuthi relax babe nami kodwa zobe singiyangena singiyakhuluma ngimtshela ukuthi aka relax nini bese siyam interview ake ngimbuze ukuthi uyakuthanda nani nani sisizwa lamanga akhe ke la siqamba amanga ukuthi uyakuthanda ngimbuza ukuthi akakufebeli iqamba amanga esakufebeli because usho njalo vele ngiyazi All right. ne Eh. bese siyambuka nje sawubheka iqamba amanga
bese sibiza umnakweni. So mayithi mhlawumbe ubafuna ufuna isithembu. Izifana no2. Nna ke batla ka a le 1 ha ke batle hore like re mohlakanele. So mama senihlukana so ready ukumove uzonayo umuntu ozomove naye on or mhlawumbe uzothatha ibreak. Ke tla nka break because ungikhathaditse too much. Like ke khathetse le moyeng. Ngiyakuzwa. No akunabuthatha. Akunankinga. Akunamathatha. Sizoyisolve lena as long wena nje usu-ready ngesinqumo sithathile ukuthi fair siyahlukana vele ayikho inkinga. Isinqumo sakho leso or mhlawumbe nesinqumo sokuthi vele ufuna ukuqhubeka naye ayikho inkinga. Kukwena naye nalomunye usisi ukuthi nikhuluma nithini. Thina nje sizohelp lapho nalapho. Yabo. Nangiyeza nguyelo zana. Okay. baby. Jaya, hamba kanjani mfethu? No nangimamazi, hamba kanjani? Hamba ne-medium. Cool. How are you my love? Alright. Ugrand put. Ngikrend wena? Sharp. No nje ngiqala ngixolisa ukufica kumene media yakho namakhamera nani. Ngiworried mfethu ukuthi that's why iqala ngokuxolisa because vele ngiyazi ukuthi uzoba nalokho useskiphani manje. No ayikho into embi mfethu. Ayikho into embi. Sinomamazi la umamazi besike saxoxa naye insukwini wasitshela ukuthi namhlanje nizohlangana ufuna ukukushaya ngesurprise ethile so ucela usimsize ukuthi ngalo surprise yabo sikwazi ukuthi senze whatever ukuthi igcine iphumelele indaba yakho yabo. So that the reason seal the reason seal yabo. And then some interview ake ngendaba yokuthandana kweni yabo uyasho ukuthi nina bomba 7 months nithandana ne? Yeah. 8 months. 8 months is uyasho ukuthi nina bo 8 months nithandana and uyasho ukuthi kulo 8 months ngeke nabanazi inkinga kodwa ayiningi kodwa futhi nadlula kuzo kwaba right that the reason namanje ni nithathe ndawonye in yabo. So besitshela nje mfethu ukuthi uyakuthanda mfethu nami ngiyamncane nawe uyamncane nanokuthi uyimisele ngawe and uyafisa ukubuka ukuthi kube ukuthi because yena usene bigger picture la ekhanda lakho ukuthi one day ubona mhlawumbe nindawonye mshadile or something kanjalo yabo. So ufisa ukwazi ukuthi ngabe nawe ucabanga the same thing mhlawumbe wena awakabikho yabo khona ukuthi ngiyamncane mfethu umuntu wami yabo. Ngiyamthanda kakhulu mfethu siyaphila siyaphusha kule 8 months esibuya kuwo bekungekho easy yabo. Mara sesifikile silana and si happy namhlanje bekumele somewhere yabona nakho ke sesila mara ushilo ukuthi mele somewhere mfethu ngikhipha umama sajabule yabo. Otherwise nje relationship yethu sayiphusha yabo. Asifuni nje ama mistake anyone azosiphazamisa nani sifuna ukushada la ngihambisa inkomo kubo yangithola. No stress mfethu. I know ushilo ukuthi hayi into ni rice nani. So bese funa nje ukuthi ezwe yabo kube nanekhamera. Ufuna ne-ring uyothenga next month. Ngiyakutshela. Ufuna ukugive uyisho lento. Naleyo thelelo yimi nje yami. Ne? Okay. Ngiphathe fresh. Uqinisele? Kina. Okay, hayi ngiyakuthola. So nje yami kune surprise ke umamaza kuphathele yona bo since usumkhulume kanje ukuthi vele uyamthanda and nindawonye and uyimisele nawe ukuthi one day nibe nomndeni wenu nje. So kune surprise kuphathele yona njobe shela ukuthi nizophuma khona yakhona but then yakune surprise abeyiphethe. Sure. Enizohamba nayo masenihamba. Surprise le. Asisheshini ke mfethu because 5 to 12 yabo. Okay. Ngizowazi ngihambe nomuntu wami. Akuna stress yami. So nje miyazi mfethu like thina ngoba siphethe camera siya record lento isashonyana so obviously surprise isishako thara surprise ngizobhekisale ukuthi mayithi surprise masiqhamuka nayo ungayiboni phela kube surprise. I wonder kube surprise akithi. Okay asihope nje iBM because ngithanda ama BM. Uthanda ulindele imoto kuzoba truck lapho imoto. Hayi mhlawumbe iBM ngeke wazi. Asibone. Hayi mhlawumbe iBM. Hayi nje ngicela ukuthi sivele ubhekele ngizokutshela mina mase siphenduka. Ngicela ume ngala. Bafo. Nje awume nje ngizokutshela mase ngiphenduka. Ungayirun no surprise ungayirun ungaphenduka ingakasho ukuphenduka. Uzoyimosha. iBM. X5. That is born. X5. 6 series. Uthanda iBM. Dumelan. Ngiyeza ngikhuluma ama BM, ngikhuluma ngayo. Ubaba lo ngihamba nawo ubhuti wami lo. Okay. So yena kade Yimi ngeze ne series. uza nayishani leso iqukulile. Bafo. Sure. 5
4 3 2 1 ungaphenduka mkhulu. Nayo ke sele siyazi. Hala. Hayibo. Hey wena. Musukusangana baba. Guys, Wenzani manje? Ngiyashawa. Ndoda awume kancane ngingena la out. Wenzani? Ngicela nivele nivayina la camera wenu futhi hayi ngicela nivayini. Baba yini le wenzayo? Manje yini? Hola. Yini le wenzayo? Man. Why niletha abantu bayi2 week? Balethe ubani? Umshayelani. Balethe ubani abantu bakhama usuku? Bafethu hayi ayenziwa leni yenzayo. Ayenziwa. Ayenziwa hayi leni yenza Nice, ayenziwa gents hayi. Setsonele kana boss. Hayi le ayenziwa le. Yini umuntu onodlamba vele uyalo? Kamu wawetsa so. Ubona nami ukuthi nje. Kamu wawetsa so. Lalela mfethu, lalela. Sokhuluma nawe njengamajita la. So ungasiphatha. Yeah, maka namajita kanjani angibhazisayo. Wayeniletha ukamu nothulu la. Asibhayizise baba. Wena ubhaya ke. Okay, kunembuzo abafuna ukuyibuza yona. Yeah, buzani fast. Hey, buzani fast. Okay, miyakeni mswambamba. Ke kopa ho botsa hore na So, so how jola le rona re le thuso o ikemiseditseng ka rona. Obviously, ke le rata ke le batho baka. batshelile ukuthi abathandi. Yeah. Bobabili wabatshela ukuthi abathanda bobabili. Cha, hayi kanjalo nje wena uyibeka ngakhona. Ngabatshela obvious omunye nomunye. Azange ngitshela ukuthi ngiyakuthanda njengoba ulokuza silala sonke and stuff. Kule 8 months bocela ukuthi ngikuthanda. Honga because o jola le motho o mong and ha wa ntshwetsa ka. Wena ujola nalo man 1 year 11 1 months. year 11 Ene ke mothola santsa jola le wena. Ha wa ntshwetsa hore sonzo na le motho ho nna o itse o singile. Mara kaizai. Mothi hayi usho ukuthini? Uthini manje? I make sense lento lena bro. Kanjani sifuna la. I make sense vele. Ayenzi sense kubona ukuthi hawo. Kanjani Hayi manje? bafethu. Hayi. So man bavuma mina ngicela ukubuza. Yabo noma usungishayile nje ngicela ukubuza. Lo njengomuntu wajola naye iqala wamtshela ukuthi yazi sekhona omunye ozokulekelela kulolu uthando lolu engizomintroduce. Obviously bengisayada. Ma umjida ovela wenza izinto ngodlame yabo bengisayada step by step. Sekuphela 8 months ungakafiki la. Emfethu bengisazomtshela. Buka sebevele bayitholela. Because na umuntu otholile akusithe sitholile ukuthi wena unabantu abathi. Wena uthola jwa umuntu otholile ukuthi wena. Ke thotse phone ya hao. Ubatla phone nyaka kama. Ungakwazi umbuzo ukuthi ufuna phone yakho. Mara mfethu mana amafoni private. Ha le motho wa ka nthong lengwe ke yaka. Ho wena. Yaka ke ya hao. Privacy kanjani ngoba nefoni yami uyayibamba. Abantu bamcela ningixoleleni man yazini. Usuyaxolisa manje. Buzoxolisa nini if abafika ngalabo yi2? Uyayibona ukuthi uzenza uclever wena uyashayana shaya abantu wena isigole. Thulu nokama hayi man. Bokungamelanga sifike lana yazi. Bokungamela. So nna ke batla ho tseba hore na between nna le girl o rata ma. Ha? Khetha. Ke batla o choose between nna le girl na o rata ma. No, besides let's before nje choose mfethu. Before nje kuze beze bechoose ukuthi between uSisi iMamiya ngala and nangu uKamuhelo ukuthi uthanda muphi. Mina ngicela ukukubuza nje as out mfethu ukuthi why uthuna lento oyithunayo. Uyabo man to man so that mhlambe noma umuntu osekhazo understand ukuthi hayi lo mjidi uyenze ngenxa yalokho nalokho. Why did you do lento oyenzile? Ukuthi why uye ku my sister because 2 years la almost 2 years nithandana. Why introduce uKamuhelo wazi kahle ukuthi unomuntu. Sengifuna ukunderstand lo part kwesiphi isizathu sakho uthi. Yabo nje ngoba uthe futhi Why? Bengisazo nazisa. Okay, isiphi isizathu sakhe senza ukuthi ube nabo boyi2 ubafune boyi2. Awungenze ngiunderstand lapho ngibalance usenze nathi understand sonke ukuthi why what's the reason before ukuze kufike indabeni ukuthi kumele uchoose why. Yini ethanda kulo? Waphindwa ithanda kulo. Obvious my chance abafazi abafani nani nazi man nokama ukuthi abafazi abafani nempatho yabo ayifani yabo they come with different qualities abafazi uyangithola that's why bekumele ngimthande ni2 guys like nje hey. What do you mean bekumele ubathande boyi2? Can ngicela ungenze understand what do you mean ukuthi bekumele ubathande boyi2? Okay fair ukuyiforce ukuthi ubayithande boyi2? Yeah mfethu because abantu abangiphathi ngokufana yabo usho ukuthini banezinto ezi different laba baza ama button ukuthi laba bangipresseva kanjani explain yabona ukamo uyapress wena uyabona uyangiqala vile akuqala umancane awukhulume nami because ngiyabona ngathi nina mhlambe whatever I don't know
awukhulume nami ke ngiyabuza mina ukuthi yini lengaka. Okay, obvious yabona uKamu uyaspana. And njengoba ngisasomjito ophandayo ngingaspani ngithola. Nokuthi makazile mfethu aze nama plastic nyana Shoprite Pick n Pay Ubanike nyana. uKamu. Yeah, ama yogurt nyana lapho nalapho yabo. Nama yogurt umntana nje. Bafethu niyayibona ke niyabona. Now uyayidla yogurt man. Nama chocolate nyana sibe grand nenyama sifry yini kanti? And then my sister yena uthe ushilo wathi uzana ama plastic. Uthulu uyafika ngama Friday yabo. Alale Friday Saturday. Sewasha ingubo impahla lapho nalapho siclean sichile kube mnandi nje like uyakwazi asenze ibe right ngale iqonde straight wathi ngitshele nje ukuthi mina ikanjalo lento le wena ahlahlela abantwana uyabayuza boyi2 angibayuzi ngiyakutshela mina ngikubuza uza no plastic awuyabayuza ama yogurt lo uyawash angibayuzi ngiyabathanda phela lo 1 year something nale 8 months bafethu kumele uyacounta manje wayibuka nesibatshela bengizobatshela masibo December uzoba December bengizobakhipha eparkini ngibatshele awungitshela wake mhlawumbe wakudlalisa ngendaba yesithembinyana mhlawumbe edlale nje ukuthi hey ungathini mangazi enza ijoke ikhona into ayenza ngesithembu hayi man thulu Thini 1 December yanini next week cabanga akaze edlale ngale every time uzosho kanje yiwo ku December lo bafu ufike early ke uDecember ufika early so ufike yeah bengisafuna ukuphanda ngihlanganise ngizokwazi ukubakhipha eparkini ngibatshele bazali manje nina niyenze early uzophanda ngayo lo cha ngumjita bengodlala ama dice othi ngikwenzela into esimple nje mina ngikutshela nje ukuthi awuthe kanjani when you like the idea of dating these two ladies awubathandi nje number 1 awumthandi osisi umenza isilima umenza isidwedwe awumthandi futhi my sister ubenza isilima boyi2 uyathanda indlela uthanda indlela abakuphatha ngayo hayi ukuthi ngoba ubathanda wena so my brother mina into engayifisa ukuthi umenaphe mfethu ubatshela ukuthi awuxolisi nokuxolisa ubenza ilima awuxolisa ukuthi sekuze kwafika lana bengazi ukuthi wena ubabhanqile so the only thing you can do my brother ngoba ngiyabelieve ukuthi we out ukuxolisa ukuthi okay mama ngiyaxolisa ukuthi ngikuchithele noKamuhela nawe Kamuhela ngiyaxolisa ukuthi ngithandane nawe ekubeni kade nginomuntu but into oyenzayo lokhu drag izinto uyalena le ubehevisa komntana omncane ubehevisa kwengane encane ayikho grand into yenza ayikho sex mfethu mhlawumbe bakutshela abangani bakho ukuthi sex lento oyithuna ayikho grand niyakhohlisana abangani bakho mina ngifuna nendabeni zami mina ningena kanjani endabeni thina singena ngoba bona basibizile ibona basifakile basibizile mesifaka futhi songena Kamu unkayikayi number zawo bafonela ujola libona lento yona ujola libona that means wajola wena Kamu wajola uyabheda udingakayi number zabona ukusakala amadanoni uzosasapha amadanoni manje ukhetha amambithu bona esibuyetse ngata yeka nje my sister before sifike lapho lo kumele elungiswe because lento ilecabangayo ingqondo yakhe yabheda njalo your mentality is fucked up hayi angikhethi next la ongifunayo hey ongifunayo uzongilanda endlini hayi foko ha mina ngicabanga ukuthi meliqhubwe neshow ngihambe ngiyokhuluma naye lo nje ngicabanga ngixoxa naye nje usikhulume yabo mhlawumbe off camera mangele shemu mangele man no if mina uthi ngiyangifuna ukukhuluma naye majita uthi ungavalisha ngivale camera kancane noma letha la uzokhuluma ngifuna ukuxoxa naye sondela la uthi ngifake la ne so manene into enishayile la hayi ngishaya uyanishaya nani unomuntu onodlambe vele hayi hasina ke motsibe ile motho shapanang ntle le ha bona so hlaisi di two colors tsa hae kona anguzwa ngididekile ngishayiwe uthini sisi ha ke motsibe ile motho shapa awumtsibi uthini hey yazi cha elbeka ngiyaqala ukuhamba kule show Jesu awuda ubafuna kusakhuluma naye lapha banini ngicela ubuzo ngoba nishiye kanjena isithini isinqumo senu ngoba yaboza kana ndaba yabona ukuthi umuntu udlala amadayisi isithini isikhotheni nje isithini isinqumo senu umshela uthe umfuna umlandela endlini mina ngizomlandela endlini we hayi make right kaina uzabona ukucaciselwa awucacisela kangala mina sikhuluma esi2 ngimbuze 1-on-1 adelete ama number kaGeli ngoba lento ayenzayo udlala ngoGeli kwawe yabona umthengela amadanoni sho ukuthi lawo angathenga endlini agcwele efridge akawathandi wena akadlali ngawo eish udlala ngoGeli wena akadlali ngawo udlala ngawo usafuna ukuyombuza nibe right safuna ukulungisa ngifuna ukuyocala enye relationship yini uyakusabisa nima ufuna ukumyeka ukuphathana kahle nje amanye amadayisi so wena uyamyeka hayi nna ke nalena today rehlogane ke move on ka life yaka okay
No, it's fine. Sivaleni ngicela ukuyobona umusa ngale. Uyo-check ngizomlekelela lento enzakalayo. So uthini uyamyeka ne? Uyaphuma kuye. Uthi uyo-check endlini. Okay, it's fine. Chris, over camera ngicheck nangomusa.